Phinde sibonga ukuhlangana. Siyabingelela. Phambilini sike sakuveza ukuthi sizothi masihlangana kube khona isihloko esizosithinta la. Kuzoba khona isihloko esizosithinta la sizohlaziya khona izimo ezithile ezinokusehlekela noma ezinokwenzeka empilweni zethu njengoba siphila. Esaqhamisa ke la sathi sizogxila kakhulu kwa law enforcement. Yabona uma umuntu uphila njengoba sake sasho ukuthi kunalento le yokuthi icala limbula ingubo lingene noma inhlangano yobubi noma izinto nje ezimbi awuyimemi ukuthi uma umuntu uphila uyithuka usuphakathi kwabo noma usubhekene nezimo obungayitshela ukuthi ungabhekana nazo. So uma umuntu uphila ziningi izinto ezinokwenzeka empilweni yakho ugcina mhlambe wenze into ongagcina uyisola ngayo ekugcineni. So sithe sizoyibheka ke izimo ezikanjalo. Isizathu salokhu njengoba ngeke ngasho abanye bethu njengami nje ngeke ngaba nalo ibhadi lokubhekana necala engingalazi noma engingalenzanga. Ngafunda izinto eziningi uyabo. Ngiyazi mhlambe kumuntu uyazi ma sikhuluma ngo-law enforcement abantu abaningi bazocabanga amaphoyisa. U-law enforcement mude uyabo, umude kakhulu. Yabona nje u-law enforcement uzowafaka amaphoyisa, ufake uphiko lezokushushisa, uzuyofaka nomnyango omelele ezobulungiswa lokuthiwa justice uyabo. And inhlaka ka law enforcement ziningi kakhulu to a point ukuthi kunabameli uthi mhlambe ba-supply uhulumeni laba kuthiwa baka legal aid board. Mhlambe mawunamandla ugcina uthola ummeli wakho. So asikwazi bafowethu ukubalekela lezi zimo. Isizathu bengingathandi ukuthi thina sikhulume ngalezi zimo lezi kodwa yabona mzukwane ngihamba icala engingalenzanga and icala engangilihamba mina nelangibophisa noma ngingagwetshanga kwaba yicala elifaka umuntu oyi-drug dealer phakathi yabo. And kuliqiniso from experience ne ngoba okuningi bengiye kuthathe kancane uyabona into mawuzozwa abantu bekhuluma ngayo nawe ungakhuluma nje yabo. But uma into yake yakwehlekela ukhuluma ngento neshow ngayo kuhlukile kunomuntu ongenayo ishow ngayo. Yabona nje mangabe benginokuzwa umuntu ethi kuyabuswa ejele iboshwa zidla kamnandi khuluma yonke into ayithandayo ngejele. Lesa sikhathi engasihlala mina ijele ngalibona lifana nesihogo and uyabo into ebhlungu kunezinto ongeke uzibalekele uyabo. Kunezinto ongeke uzibalekele. Yabona lento ekuthiwa ama drugs bafowethu ilibulela izwe lethu hayi kancane. And sizokhuluma kakhulu ngezinto ezithi ayifake kunobugebengu obenziwa abantu ekugcineni obufaka wonke umuntu uyabo. Ngoba ngisho ngithi mina uyabona nje into yangibophisa ukuphazamisa umuntu ophatha ama drugs yabo. And kunalento le
yokuthi abanye, angifuni ukusho i-profession, abanye la kwalo enforcement bakuyi-payroll bayakwazi uthola lo muntu ophusha ama-drugs kunabantu la kwalo enforcement abaholayo kuye. Leyo nto ngangingenayisho ngibone mina sengiboshiwe, uyabo. And indlela esahlela ngayo nabafowethu esasiboshwe nayo kwagcina kuvela, kodwa ke angifuni ukuthi singene sigxile kuleyo ndaba ngoba ifuna isikhathi eside, kanti la besifuna ukuveza ukuthi ma umuntu uphila kunzima ukubalekela lento le, yabo. Yazi kungenzeka uthi uthatha imoto ushayisa umuntu afe, yabo. Uthanda usungenile la enkantolo kunento ebizwa ngecala elibizwa nge-reckless and negligence, and liyi-criminal offense lelo cala lelo, yabo. Mawushayisa umuntu ngemoto washona noma walimala, lento kuthiwa i-culpable homicide, yabo. Kokunye mhlambe lelo cala lingaba i-attempted murder. So ziningi izinto, yabo. Nje ngeke uyibalekele lento le, yabo. So sizoyihlaziya izimo ezitha zibe kanjalo, and kunezinto esizoyiveza la ekubalekile, more especially mawusemusha, ngoba ngisho ukuthi i-aim yethu thina ukutarget abantu abancane, ngoba iphutha esilenzayo masiphila, iphutha esilenzayo masiphila, kunezinto abantu abaphambi kwethu abathi mabekhuluma ngazo bese singayinaki, noma sibone ngazo ukuthi mhlambe emakhanda abo bayagula noma bayahlanya, so ngeke uze ukwazi ukunaka lento umuntu akhuluma ngayo. Kodwa uthi mase ubhekene naleso simo, uthi uzodunyelwa wazi lutho, mhlambe wenza into obekungamela uyenze, ngesimo sokuthi mhlambe abekho abantu abake bakuqwashisa ukuthi yazi mawubhekene nesimo esikanje ubokufunda ukwenza kanje, mawubhekene nesimo esikanje ukufunda ukwenza kanje. And ngizokugqugquzela ukuthi mangabe usemncane, uyabona la ku-YouTube akhona ama-channel axwayisa ngezinto ezithinta ijele, uyabona nje khona abayibiza nge-Transformation Live. Umfowethu onokuvela laphana kakhulu uyibiza ngo-MC Menzisto, bese kuba khona enye abayibiza nge-Agenda Network. Uyazi ngikusho lokhu ngoba ngesikhathi ngisejele eNew Prison ngafica inqwaba yabantu abamnyama, more especially i-youth, and angiphatha kabuhlungu le nto leya, angifuni uqamba amanga. Kugcwele bafowethu emajele, kugcwele emajele, and impilo ephila ejele bafowethu ewushidi bafowethu, umbhedo. And uyazi mawusulaphaya kuyabuzwana laphana ukuthi wena ngobula uzokwenzani, wena la ngobula uzokwenza. And la ngigcina ngibona khona ukuthi kahle kahle akekho umuntu ongeke azangene ejele. And yabona ezweni elinama drugs njengalo nje leli lethu angeke ungangena ejele, yabo. Ngeke ungangena ejele. Thina saphazamisa, yabona ingane kwakufuna irep umama umama ongizalayo, saphazamisana nalezi ngane to a point ukuthi sagcina siconfronta umuntu oyi-drug dealer. And the worst part yabona eMaritzburg bazongixolela abantu abahlala eMaritzburg, but eMaritzburg enye yendawo ekuphushwa kuyona idakamizwa ngalendlela. And lokho angikuthathele emoyeni. Safika ebusuku lapha ngelinye ilanga siyofuna enye i-drug dealer, and sakwazi ukuyithola, and sayitrapha strong, hayi kancane, sayitrapha strong ngoba sathola ukuthi kuhamba kanjani, sayitrapha sase siyise emaphoyiseni. Kodwa ke angifuni ukuchaza ukuthi kwenzakalani masifika emaphoyiseni, leyo nto izoba nesession yayo. Ziningi izinto esesike sayibona ukuthi most yabantu bakithi bagcina bengena emajele ngalezi zimo lezi.
sinayo ke nathi information but eningi esinayo ipractical, yabo, eningi esinayo ipractical. So sizongena sigxile la sixwayise nabantu. Uyazi ukunganaki mawumuntu uyabo lento nepace engikhuluma ngayo njengamanje islow ngalendlela ngoba lento engikhuluma ngayo is-sensitive ngalendlela. Uyabona mawungakazi uye ejele mntakama ngikufisela uye ejele. Futhi mawungakaze uhlangane nephoyisa noma ake ngithi umseshi okhohlakele nomshushisi okhohlakele. Uma ungakazi ube naleyo nhlanhla lokuhlangana nalabo bantu ubobonga ngoba sizokuveza nalokho ukuthi la kunabantu mhlambe bontshela abanye ngoba ngisho ukuthi mangase nijoine lokhu njana lama channel engengawasho uTransformation Live no Agenda Network nibalalele labantu abakhuluma lapha. Kunabantu abagcina begwetshwela izinto ezingekho. Yabona nje kunomfowethu okwakhuluma lapha kweAgenda Network abambiza ngombopha wakachiya. Akangicelanga ukuthi ngikhulume ngalento angimazi naye akangazi. Uyabona lento iyamehlekela mina exactly angehlekela ngenhlanhla umseshi wedila necase yami kwakuyisiduphunga. Uyabona ubugebengu abumfuni umuntu oyisilima noma ngathi corrupt ngoba phela kunezimo la uthola ukuthi umuntu onemali more especially drug dealer ayiphatha ama drug dealer imali. Uthola kuzomphoqa ukuthi akwazi ukubribe umseshi or uthola ukuthi umseshi already ukuyipayroll yabo. Uyabo? Lento ama drugs sazoyichaza ukuthi yinde kangakanani indaba yakho. Yabo? Icala uyakwazi ukuthi uthi ungalenzanga bese kufabricatewa izinto noma information ugcina ugqokiswa lona and uma benebhadi ugcina ugwetshwe ngempela. Uyabona nje lo mfowethu ekuthiwa umbopha wakachiya lamgweba icala. Bamhlakaza ngodilika jele. And mawuthi yasilalela istory sakhe kunephoyisa elithi lapha simflashile lo mfana siqedile ngaye. Uyabo? Just imagine simflashile lo mfana siqedile ngaye. Wathathwa jikjele ejele. Kodwa ke ngeke ngisichaze istory sakhe. Ngeke ngikwazi ngichazela sona ngoba naye ukhona la ku YouTube uyachaza. So yazi ngiyafisa angazi ngenza kanjani angazi. Ngiyafisa ukuthi intsha inake lezi zinto eziqwashisa umqondo nokukhula nje ngokomqondo ngoba uyazi maningi angixeke channel yamuntu la on YouTube but abantu abaningi bathanda entertainment kodwa kunezimo njengoba ngisho ukuthi ezinokwehla. Uyazi kunomuntu uyabona uma umuntu uphila kungake kureshwe ingane yakho izalayo encane mhlambe umfana futhi iresho umfana endunu ngemumva. Uyabona nje uma umuntu onolaka uthatha isibhamu yodubula lowo muntu lowo uyafa and lento eyenzile wenza into eright zona bakutshela ngoba phela lo muntu akagcinile ngengane yakho mhlawumbe bengaqali futhi ngengane yakho. Just imagine zingake izingane ezincane azohamba irap but ngokwenza lokho usuphula umthetho sekumele ubhekane nengalo umthetho. And awona mawuthola ukuthi into zakho uvele wenza wangana kuyofela ejele. Uyabo? Siphile emhlabeni onzima bafowethu akumele iqiniso silibalekele. Siphile emhlabeni onzima. Uthi uyiqoqile ungoni muntu ufundile umuntu avena ngene ezokugcweleza mhlamba hlukumeza ingane wamshaya walimala and angiphathi meke wafa senkingeni ngifuna ukulala ngawo senkingeni hayi futhi encane. Yabo? So ngizocela la ukuthi masina indlela nisilalele nathi mhlawumbe nendlela esokhuluma ngayo ayimnandi yabo. Mina ejele nje ziningi izinto ezangicasule ngayifica ejele ziningi kakhulu
and nezenziwa amaphoyisa asejele ziningi eziyi-corruption and nambazama ukungigebenga bafonele ekhaya bathi bazothola indlela yokusikhipha ngoba basibiza ngiyakuhighlightela nje basibiza nabafana ngangiboshwe nabo bathatha amagama ethu sesingaphakathi ejele lapha eNew Prison bathatha amagama ethu sikuma cell just imagine sikuma cell sabizwa saphuma sako jele bathatha amagama ethu bathi bazofunela emakhaya ngoba phela kuyenzeka mawulapha ngaphathi kube khona izimo ezithile ezokwehlekela kufuna abafone bababikele uyabona hayi sabanika ke uyabona kanti ngenhlanhla sasihlaliswe nezigebengu ezinawo amafoni angazi kunalento ekuthiwa ayikhuphula ifoni la ngemuva endunu so babekwazi ukuyikhuphula ifoni endunu bayikhipha ngazi bayenza kanjani le nto le uyabona so ifoni isele sasikuyona sasina ifoni sifonele emakhaya njalo njalo mina bafonela usisi nje ngaphakathi kunomuntu owujele ongaphakathi oxhumana nomuntu ongaphandle afone kwafonela usisi bathi akafaka u5000 bazothola indlela yokungikhipha ngaphakathi ejele yabo usisi wafona efonini lezi ziboshwe sasinazo futhi kwakwamagunya se28 la sesihlala nawo wafona sayibuza lezi bosho zasitshela nabo babehamba icala kodwa ke bona ke abantu abahlezi bahamba amacala ngoba bagangile basitshela bathi nobugebengu obukhona la ngaphakathi ejele namaphilisi ziningi izinto esengisho ukuthi noma singeke sikuveze konke ngoba kuyingozi uyabo kodwa nje ziningi izinto mfethu eziyokugaxelisa and baningi abafana uyabona nje ngapha kunendawo ngapha eThekwini ekuthiwa yise Adams Mission ingane zashaya umfana washona lento ukuthi mana abafana nibangiyintombi zamshaya shona ngempela umfana and utheme eboshwe baboshwe iningi labo ukhona nje engimaziyo esihlobene kancane naye waboshwe eWestville wagojelwe eWestville wafika wareshwa lapha unengculazi cathi usaphuma wareshwa wathola iHIV positive so esengisho ukuthi ziningi izinto esizokhuluma ngazo esizonichazela zona more especially mawusemncane avoid lokhu nalokhu kunalento ebizwa nge-emotional intelligence and self management ukuthi noma ngathiwa ubhekene nesimo esibucayi kanjani empilweni but ungayilahli lento ebizwa nge-emotional intelligence and self management noma kungathiwa nanga umuntu orape ingane yakho wayibulala ufuna umqondo wakho ugijime ukwazi ukuyimanage ngoba once wa reactor mhlawumbe lethe umuntu ophatha isibhamu wamdubula lo muntu washona usecaleni so ezinye zezinto esizoxwayisana ngazo ngoba hayi bafethe ejela kumnandi angifuni uqamba manga kanti nanoma nje kuthi ubhekene necala kubalulekile ukuthi sicijane ngoba baningi mina abantu engibaficile ejele manixoxa lapha ngaphakathi umuntu uyakutshela ukuthi hayi noma bafana salenza icala kanje kodwa soliphika kanje but baningi abantu esabafica njengathi nje mina thina nalabantu esasiboshwe nabo saboshwe ukuthi siphazamise i-drug dealer kahle uyabo saboshwe la lokho and sizonichazela ukuthi sayibamba kanjani le drug deal eseMaritzburg until size siyothola yabo lento i-chain yabo lento ama drugs bafethu i-chain elide yabo uma ungahlala phansi nomuntu sayithola ke thina ngaphakathi ejele uyabo ukuthi le anti ihamba kanjani kanti sase siresearchile until sesithola i-drug deal eseMaritzburg sithema sithi sifuna ukubamba enye ekwi-village ekwasho ukuthi covered kakhulu bafana yabo sase siboshwa kanti ngenhlanhla ilomseshi wesibopho edomu kakhulu angifuna uqamba manga so wedomu kakhulu angazi ubugebengu futhi mhlambe nakho kuzobasiza labafanyana laba baphuma kwi-training bese bengena ka law enforcement befike behlomeke lapha mhlambe nabo bazosizakala ngoba ubugebengu umuntu uyabenza ubenze kube khona la ubanjwa khona angithi yabo and masubanjwe uthi ngeke ukwazi ukuyidefenda so bafethu
Sizocela uyabona uma ufika ejele not asiyeke ke indaba yejele ngoba before uqale ejele kuqalwe court. Uyabona uma ufika enkantolo uzofica uyabona nje mawuse mhlamba nokwenza kanje mani nendlela ngelinye ilanga othi nje mangabe unesizungu phethwe isizungu nje ungazi ukuthi uzokwenzani uhambe enkantolo akuxoshwa umuntu ufike uhlale nje lapha ulalela amacala ubuka ukuthi mawususe enkantolo indaba yakhe into engekho kanjani uyibuke lonto le uyabona masuuboshiwe ukukhuluma kwakho kuncane kakhulu lapha inkulumo isuka iphakathi kamseshi wecala umshushisi nemantshi wena ukhuluma ngommeli wakho mawungenayo ummeli wakho ukhuluma ngommeli waka legal aid board noma ngathi uyakufisa ukukhuluma ikhulunywe nje inkulumo iziqedwe ukhona ungakwazi ukuphawula makuthiwa you must remain in custody and you will remain in custody, simple as that. Uphinde ubuye ngokuzayo kuba into efana lapha yana kume ngenye indlela angifuni uqamba amanga kume ngenye indlela and remember kuyekuthola phana uyabona mawufika kunegama kunethema abayisebenzisayo noma singayithandi angifuni uqamba amanga ngiyithande ngoba kunenye ingxenye la sikhuluma khona ngenkolo kaSathane uyabona igama elithi God njengoba sike sachaza ukuthi liyakwazi kuba udog ezimeni ezithize kodwa lokho sike sachaza ngifuna ukungena kukhona mhlawumbe umuntu okwasibukela before uyakwazi lokho engikhuluma ngakho uyabona masula phana kuthiwa oh help me God kuthiwa you must raise your hand, I think your right hand side bese kuthiwa say oh help me God mhlambe lokho kusho ukuthi uNkulunkulu ngicela ungisize angithi yabo but bona presiding officer mhlambe kuyakwazi ukuthi kube magistrate mhlambe icala lakho mali namandla kakhulu libe seko high court mhlambe uthothi liphethwe ijudge yabo laba abantu mfethu makukhulunywa nabo kuthiwa your worship awuvela ukukhulu uyabona umshushisi nommeli whether waka legal aid board noma ummeli oqashwe wena msolwa may address umantshi lapha uthi your worship at times ngizwe bethi your honor yabo but mangabe ususe high court lapha kuthiwa my lord makukhulunywa nejudge my lord your lordship wena usupopayi lapha uyabo uthola ukuthi mhlambe izimo owawungakwazi ukuyigwema ukuthi ugcine ubhekene nenkantolo nokuthi ugcine uye ejele bafethu ngiyacela ningaphinde nithi kuyabuswa ejele ngiyanicela bafethu uyabona leyo nto mongayikhuluma nomuntu wake wagwetshwa thina singcono ke thina sahlala leso sikhathi esasihlala ejele asigwetshwanga but mawulimi lakho lungaphaphalaza uthi kuyabuswa ejele ukhulume noma kanjani ngejele kumuntu okwe waboshwa iminyaka washintsha amajele mhlawumbe ungayifela lo nto leyo mhlawumbe ungayifela ngifuna uqamba amanga bese kuthiwa abantu banesihluku bavele babulala umuntu kanti wena ongafundiswanga mhlawumbe ugxishwe kakhulu lento ye democracy kanjalo ne-freedom ukhuluma isinoma kanjani unethemba lokuthi vele yonke into iyophelela enkantolo uyazi ukuthi umuntu ijele lahlukumezana hayi kancane liyahlukumezana ngeke ngahlala nabantu abake bagwetshwa kakhulu ngisho emndenini wami bakhona abantu abake bagwetshwa ngeke ngahlala nabo nami ngabona ngingaphakathi ukuthi akuyona indawo udodi lento le uyabona lapha uma ungaphakathi indaba ukuthi kuyilungelo lakho ukuthi ayikho yonke lonto le makhuluma nojele kufuna uqoshame umbizo ngonyoko makwesifazane uthi ma usho kumuntu ombona mhlawumbe lo ngeke agane nje indlela ayiyona kodwa uzombiza ngonyoka una choice
sukela umfana omncane uzombiza ngoyihlo, umbize ngobaba, uboy. And akudemand ukuthi umbize ngobaba. Le ndawo iyahlukumeza le ndawo. So asikwazi ke ukubalekela ukukhuluma ngo-law enforcement ngoba isiZulu sithi icala lembula ingubo lingene. Uyabo? Okusho ukuthi mawumuntu nanombani kungenzeka enze into mhlambe angayisola ngokuhamba kwesikhathi. Uyabona? Ethi mhlambe kube ngenza kanje ngaba ngibhekananga nalesimo lesi. So nathi sizozama ukuchaza ke ngendlela esizochaza ngayo ukuze kusizakale abantu bakithi. Uyabona nje mina sengiphetha into engayifica New Prison angiyithandanga ngifuna uqamba amanga. And ngakhuluma nojele ukuthi yazini ngicela bangangisi kwenye indawo. Ngumuntu okwaziyo ukuyikhulumela. Ngakhuluma naye ngambona nje ngathi ulayithile ngakuyeke lokhu uyididanyana uyitshethe kusile. Ngakubiza omunye umjita kuyena wathi wasambe umthethe kuseyazini boy. Cela ungisize kanje. Ngihamba icala kanje vele sothola ibheli isiphuma ungasifaki endaweni enexhwanqhwanga ngifuna ukuphuma. Akwasho ukuthi uyitsotsi nje grand ehlakaniphile. Yasilalisa ngase juvenile. Ingane zalaphana zikhuluma inombolo day in day out. Ithi mangiphakama ngale nombolo ngiya kanje silele the whole night khulunywa inombolo. Juvenile inombolo yabahlanyisa. And is kugcwele angifuni ukudlala ngayo. Yabona into engayibona lapha yangithusa mina. Angifuni ukuqamba amanga. So ngeke singakwazi ke bafana ukuthi sihlangane sixwayisane ngokuthi uyabona nje kunezinto yabona mawungabona umuntu okholwayo. I don't care ukuthi usonta kubo whether uyiChristian uyiMuslim or usonta kaShem. Uyabona nje mawukhula nje ubona ngathi impatha lo muntu lo. But yazi mawungena ejele ungena ngikhuluma indaba ukuthi usugwetshiwe or uyatrial uhamba icala. Uyazi mawungena lapha nila ubona khona ukuthi kuseyazini. Kahle lento yesonto into ekhona. Ungakagwetshwa ngazi ke masugwetshiwe kuma kanjani. So sizoke sihlangana ke la sikhuluma indaba yokuthi mhlambe mawubhekene nesimo esithize ufuna ureact kanjani. Mhlambe nane language sizonifundisa ukuthi yabona iphoyisa malifika lizokhuluma nawe more especially icala ungalazi kufuna la ekhanda ukuthi kuhambe kanjani ngoba kuyenzeka nephoyisa likubhayizisa ugcine ulahlwe icala kuyenzeka nomshushisa kubhayizisa. And ukhumbula uyabona abantu abakhulumayo ngoba ngeke ngachaza mawuse ezinkantolo umshushisi nomseshi imatch izwa ngabo kakhulu yona bese ithatha isinqumo ngoba nezincomo zokuthi ugwetshwe noma ungagwetshwa zisuke zisho umshushisi. So ziningi izinto esesiyibonile sizoyikhuluma ngobuchuleke. Sizoyikhuluma ngobuchule. Kodwa nje bafethu ukuthafanyana siyacela ukuthi mani nendlela bafethu siphinde sihlanganeke nathi sizoshare nani esizokushare sinithimise mhlambe nangama experiences ke esike sawabona ngoba phela mawumuntu uphila kunezinto okuyibuke zenzeka kwenye indawo angithi yabo. So okumele wena ngesikhathi zenzeka lezo zinto bese uyigwema ukuthi zingaze zenzeke kuwe. Ezinye izinto akumele uyi-experience uma umuntu sizonifundisa nangazo zonke lezo zinto. And ayikho into irritator njengokubona umuntu alright ufundile egraduate aboshela umbhedo agcine egwetshiwe inqwaba noma ngitshela inqwaba umuntu egcine egwetshiwe uthola ukuthi mhlawumbe kuba kwahlangana nabantu abangamqwashisa ukuthi hayi othi mawubhekana lesimo wenze kanje uthothi ngaba akekho kuleso simo. Siyabonga ke bafethu ngesikhathi senu siyathemba ke sokwazi ukuhlangana ngesikhathi esilandelayo sizocushisana ngokuthize ekumele sibhekane sizocushisana ngokuthize ekumele sikwenze ezimeni ezithize esibhekana nazo. Ngizocela ukuthi uyabona lokhu angifuni ukuchaza angithi kuze kuthiwa there is no one above the law but kuyenzeka kwesinye isikhathi but ngeke sikuthinteke lokho kwamanje. So sizobonga kakhulu ngesikhathi senu asithembeke bafethu sobonana ngesikhathi esilandelayo sesizodiscussa izimo ezithize ezinokusenzakalela empilweni zethu. Sibonge kakhulu ngesikhathi senu.